Oza nendlebe ize nendaba. Allegedly. Hey wafethu. Ubugebengu soze buphele la. Nakho ngizwa bethi ngapha kwagogo bazama ukunxenxa ubaba wenkomo ukuthi angayirenew icontract kaMkhwanazi ngoba uMkhwanazi uyicekela phansi ANC angeke besakwazi ukwenza imkhoshosho yabo ngenxa kaMkhwanazi. Ngapha ku public ofikile Mbalula bathi iANC ilwa necorruption through Mkhwanazi. So abahambisana nayo yonke lento eyenziwayo besho kini public mase bengale emakhoneni bathi ixosha le ndoda ungasayibuyisi le ndoda le izosimosha le yasiphazamisa. Hey uyazi Mkhwanazi ngapha eSwazini nakhona ngiyezwa kuthiwa sekuxoshwe uNonhlanhla Malembe okanye umisi wemsebenzini umisela ukuthi wasiza lensizwa yakamaXhala ukuthi ikwazi ukuthola amaphepha ngale ngokungekho emthethweni njengoba abanye babesho nje ukuthi uvele ngathi wangale eSwazini cha naseSwazini ngathi kwenziwa umkhoshosho thizeni manje usisike lo uNonhlanhla usemisiwe ke manje emsebenzini uma kwenziwa uphenyo kuyatholakala ukuthi kuyo wayesizana noKati lo hayi uKati umoshile bafethu uKati hayi no hayi iKati limoshi. Hey la ibondi ANC layenze kancane. Yabona makhulunywa nge-state capture. Ngaba abantu kumele ngabe kukhulunywa ngabo kade. Yeah. Into yonke into uma ikhulunywa it checks out. Hayi into ozothi mangabe uyikhuluma ungazi ukuthi uzothi uzo refer ku this one checks out. Yeah, it checks out. Yeah. Angifuni ukuthi ngingakugcizeleli lokho. It checks out. Hayi ikati no ikati hayi. Ungazi ulibuke lapha ulizwele uma usubona lifasiwe lapha lizenza umuntu ohloniphayo umuntu oright kanti yey saba Kaizer Soze sabungamazi.